Ake ngibingelele abazalwane abantu bakaNkuluNkulu. Sibonga uNkulunkulu ngalolusuku lukaKhisimusi, usuku lokuzalwa kweNkosi yethu Jesu Kristu. Make sithandaze sisavula amabhayibheli ethu ngokukaLuka chapter 2 verse 1 kuya ku number 13. Ake sithandaze. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu namandla, wena Nkosi obona ekusithekeni, wena obona Nkosi la singaboni khona. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla ngalolusuku. Baba ongcwele, usihlengile kusukela Nkosi ekuqaleni konyaka. Sesiyabona Nkosi nakho sesiyawuphetha. Baba ongcwele, iba nathi ke Nkosi kulolu suku nayizinsuku ezilandelayo kuze Nkosi siyongenela kunyaka omusha. Siyabonga ukuthi usihlengile Nkosi, usiphe umusa. Baba Nkosi, zonke lezi zinsuku qhubeka moya oyingcwele usiphe umusa wakho uNkulunkulu wethu, ukuba Nkosi singene kahle kunyaka ozayo. Baba ongcwele, siudle kahle nanoKhisimusi. Baba uNkulunkulu wethu, siyabonga egameni likaJesu manje siphakathi. Amen. Bazalwana bahle, asivule amabhayibheli ethu ngokukaLuka chapter 2. La kufundeka khona kanje, isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu nokusokwa kwakhe. Kwathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari Augustu sokuba kubalwe izwe lonke. Lokhu kubalwa kokuqala kwenziwa uKeruniyo engumbusi waseSiriya. Bonke baya kubalwa, iloyo naloyo emzini wakubo. Naye uJosefa wakhuphuka ephuma eGalile emzini waseNazaretha waya eJudiya emzini kaDavide othiwa iBethlehem, ngokuba wayengowendlu nozalo lukaDavide, ukuyobalwa kanye noMariya owamiselwa ukuba abe ngumkakhe ekhulelwe. Kwathi beselapho zaphela izinsuku zokuba abelethe, wazibulala ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni ngokuba bantu la indawo endlini yezihambi. Kwakukhona abelusi kulelozwe ababehlezi endle belinda umhlambi wabo ebusuku. Ingelosi yenkosi yema phambi kwabo, inkazimulo yenkosi yabakhanyisa nxa zonke, besaba ngokusaba okukhulu. Ingelosi yathi kubo, ningesabi, ukuba bhekani, nginibikela izindaba ezinhle ngokuthokoza okukhulu okuzoba kubantu bonke. Ake ngiphinde. Ingelosi yathi kubo, ningesabi, ngokuba bhekani, nginibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuzokuba kubantu bonke, ukuthi nizalelwe namhla umsindiso nguKristu inkosi emzini kaDavide. Nalokhu kuyisiboniso kini, niyakufumana umntwana embesiwe elele emkhombeni. Number 13, masinyane kwaba khona kanye nengelosi uquqaba lwebandla lasezulwini lumdumiso uNkulunkulu, luthi udumo kuNkulunkulu weliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwe ngaye. Kwathi kuba zimuke kubo izingelosi ziye ezulwini, abelusi bakhuluma bodwa bathi, asihambe manje size sifike eBethlehem sibone leyo nto eyenzekileyo
inkosi esasise ngayo. Baphuma bafika bamfumanisa uMaria noJosefa nomntwana olele emkhumbeni. Sebembonile balanda ngalelo zwi abatshelwe lona ngalomntwana. Bonke abezwayo bamangala ngokukhulunywe kubo ngabelusi. Kepha uMaria wagcina onke amazwi ezindla ngawo enhlizweni yakhe. Babuya ke abelusi bamdumisa bambonga uNkulunkulu ngakho konke abakuzwileyo nabakubonileyo njengalokhu kwakukhulunywe kubo. Kwathi sesiphelile izinsuku eziyisishiyagalombili zokuba umntwana asokwe, igama lakhe lathiwa uJesu, elaliqanjwe ingelosi engakathatshathwa esiswini. Siyalibonga Nkosi izwi lakho lihle uNkulunkulu wethu, liyasiqondisa, liyasikhulisa. Baba ongcwele, liyasikhulisa njalo uNkulunkulu wethu, liyasibonisa, liyasikhumbuzisa uNkulunkulu wethu. Siyabonga egameni likaJesu manje naphakade, amen. Bazalwana bahle, ngifisa ukuthi nibe nokhisimusi omuhle onezibusiso. Ngifisa ukuthi ma celebrate noma sijabulela losuku singene kahle kulona, futhi singene ngokuqonda, ukwazi ukuthi ngempela lolu suku luwini anibusisa inkosi, nokuthi lolu suku liqonde kuphi anibusisa inkosi. Bazalwane, la uma sithola kulamazwi lithi lezi zinsuku kwakuyizinsuku zokubalwa kwabantu. Uma liqhubeka lithi uJosefa noMaria babe indlu kaDavid, nabo banyuka besuka eGalile emzini waseNazaretha beya eJudiya eBethlehem, la kwakukhona kwakuyikhaya noma la kukhona indlu kaDavid. So usuku bazalwane lolu lokuhlangana kwemindeni, lokuthandana kwemindeni, lokuthi sibe nokubuyisana empilweni zethu. Usuku lolu bazalwane lokuthi sihlanganeni, sisenze uNkulunkulu, senze izinto athi ngelinye ilanga umbhalo athi singakuyeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye, ngoba ekuhlanganeni kuvela izinto ezinkulu. Ingakho ke namhlanje sikhumbula ukuthi usuku lokuzalwa kweNkosi uJesu sikuyisimanga ukuthi ke liqondaniswa nosuku la kufanele ukuthi kuhlangane khona imindeni. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asikhumbuzise ukuthi umndeni uyahlangana. Uma umndeni uhlangana awukwazi ukuthi izitha zingene kalula. Isitha sikwazi ukungena uma nihlangene bazalwane. Ingakho kwesinye isikhathi uma ubheka uthatha ukhuno olulodwa kulula ukuthi uliphule. Anibusisa inkosi, kulula ukuthatha ukhuno olulodwa uliphule, kodwa uma uhlanganisile kwayinyanda noma kwaba izinkuni eziningi, uma nje uqala uziphula awukwazi ukuziphula. So namhlanje uNkulunkulu uthini? Uthi thina indlu, wena muzi, wena umzalwane hlangana nomunye umzalwane, wena wasekhaya hlangana nekhaya lakho. Namhlanje uthi uNkulunkulu asihlanganeni njengemndeni siqine, ngoba uma sihlangene njengomndeni akulula nakancane ukuthi kube khona okungenayo noma kube khona isithe esingenayo. Mina ngimndeni bazalwane namhlanje exabene, ayazani abanye abazi nokuthi mina ngizalwa kule yandlu, kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi hayi, azindli yakho ukuthi iyona yethu. Uma kusuku lekaKhisimusi lokuzalwa kweNkosi uJesu, sikhunjuzisa ukuthi nje uJesu weza lemhlabeni ngoba nakhe sithanda. Uma esithanda bazalwane, nathi kumele ukuthi sithandane. So bengizothi bazalwane kulolu suku
asithandaneni, asihlangane nemndeni yethu. Yebo, imibono yethu iyahlukahlukana. Kubiza ukuthi omunye understand omunye ukuthi ukhuluma kanjani noma uhlobo olunjani lomuntu. So ingakho ke kubalekile ngoba siyadingana ekugcineni. Ingakho kubalekile ukuthi sihlanganeni bazalwane. La uma siqhubeka nalombhalo uthi ngelosi number 10 uthi ngelosi yathi kubona ingesabi ngokuba bhekani inibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuzokuba kubantu bonke. Ingelosi ikhuluma nabelusi. Ngiyazibuza ukuthi indaba yini lento ekubelusi ekhona. Balusi izinkomo kodwa ingelosi ikhetha ukuthi iye kubelusi. Babheka imfuyo. Babheke umnotho. Ngoba uma ingekho imfuyo izinto ayihlangani kahle. Kodwa uma la ingelosi yakubelusi kubantu abalusayo abalapha endle. Ngiyakhumbula ukuthi kuzogcotshwa uDavide wayekulusini elusa izinkomo. Kukhona lento le ekubelusi. Uma oluse kahle umuntu osho ukuthi iyanda imfuyo. Nathi belusi ke abakhona siyadinga ukuthi sihlangabezwe izingelosi. Sihlangabezwa izingelosi uma sinjani. Uma inhliziyo yethu ihlanzekile iclean, ingelosi iyafika kuwena. Ingakho namhlanje kumele ngaso sonke isikhathi uma siyohlangana nemndeni asihlangane siclean bazalwane ukuze ingelosi zikwazi ukuza kuthina. Ingelosi yathi kubona ingesabi ngokuba bhekani nginibikela izindaba ezinhle zokuthokoza okukhulu okuzokuba kubantu bonke. uJesu Kristu wabantu bonke. uJesu Kristu akusiyena owami, akusiwena owakho, akusiwena kuyona yakho, kodwa uJesu Kristu wabantu bonke. Asiyenike kuyena kuJesu Kristu sikhumbule ukuthi usuku lakhe lokuzalwa. Yebo kukhona ukusijabulisa okukhona. Kukhona ukujabulisa ukusijabulisa okuhle. Kukhona ukujabulisa okuphambene noNkulunkulu. Asithi masiya siqonde kahle ukuthi ikuphi lokho okuthandwa uNkulunkulu. Anibusise inkosi siya kuyena uthi 11 ukuthi nizalelwe namuhla umsindiso nguKristu inkosi emzini kaDavide. Lokho kuyisiboniso kini. Niyamfumana umntwana embesiwe elele emkhombeni. Elele endaweni enganakekile. Elele endaweni yezinkomo. But obani labekhulunywa nabo abelusi. Kuthiwa uzotholakala kuphi uJesu endaweni yezinkomo. Anibusise inkosi. Endaweni enganakekile. Anibusise inkosi. So asiyeni uNkulunkulu bazalwane. Siqonde kahle ukuthi uJesu wazalelwa endaweni enganakekile. Wena ke ethatha lo Jesu ukuze uphakame. Anibusise inkosi. Yebo unakekile kodwa manje mawuthatha uJesu ugcina wena unakeka. Anibusise inkosi. Ugcina wena uthola izinto eziningi. Uxakekile usexakekeni. Emkhombeni kusexakekiwe bazalwane. Kunokungcola okukhona. Kodwa mawuthatha yena ukuthatha lapha kuthintithe akwenze ukuthatha uyimfabanga noma ukuthatha ungelutho kodwa akunyuse. uJesu siyambona enyuka ezegcina ephilisa abantu, ephilisa izishosha, ebonisa abantu abangaboni. Anibusise inkosi. So ngaleyo ndlela sizalelwe uJesu inkosi yethu. Bazalwane asiye kulo Christmas sithi hayi yimi lowo ozalelwe inkosi. Yimi loyo ozalelwe uJesu. Akazalwe ngaphakathi enhlizweni zethu. Sibe noxolo. Sibe nokuthandana. Siyeke amagqubu. Siyeke ukuhlanganyela nabaxolodayo. Siyeke ukuhlanganyela nabantu abangamthandi uNkulunkulu.
Asiyeni kuJesu bazalwane, si understand ukuthi kumele izinto zethu noma inhliziyo zethu zihlanzeke, umoya wethu uhlanzeke. Anibusise inkosi, sicela ke siyeni kuyena siqonda kahle izimfihlakalo zasezulwini. Siyabonga ke kubazalwane bonke abalalele lomhlabeleli. Sithi ke uNkulunkulu wethu akathathe indawo empilweni zethu. Sithi uNkulunkulu Jesu Kristu akathathe indawo empilweni zethu, siqonde kahle konke. Ake sikhuleke. Siyabonga Nkosi ngasikhathi zonke osipha sona. Siyabonga uNkulunkulu wethu okusinakekela. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla okusithanda. Usizalele namhlanje indodana, usizalele Nkosi Baba ongcwele, Baba uNkulunkulu. Usizalele uNkulunkulu wethu umelusi, uMesiya. Namhlanje uNkulunkulu wethu akube ngomunye kuzalwe ngaphakathi kuyena uJesu Kristu. Akuthi Baba ongcwele ngaphakathi kwethu Baba ongcwele kuzalwe umuntu omusha, istabe umuntu abe isidalwa esisha. Ngelinye ilanga indoda iyanyenyeza ithi, ngingazalwa kanjani sengimdala kangaka? Yabuza uNkulunkulu wethu ukuthi sengimdala kangaka, sengikhulile, ngingabuyela kanjani esiswini? Kodwa ngokuguqulwa isimo sengqondo yami Baba ongcwele ebese ngenziso komntwana. Anibuze Baba ongcwele, kwenzeke njalo uNkulunkulu wethu, sizalwe kabusha. Akuthi kulokhisimusi sizalwe kabusha egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizalwe kabusha uNkulunkulu wethu, konke sikubuke ngamanye amahlo, ukuthi amaqhubu, ukuthi nenzondo sishiye emuva, ukuze inkosi sikwazi ukungena kunyako zayo. Sikwazi uNkulunkulu wethu onamandla ukwamukela ezinye izibusiso. Baba ongcwele, sihlanzeke thina Baba ongcwele ngabanye egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kunaphakade. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, samukela isibusiso, umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, ubudlelwane bukaMoya oNgcwele mawuhlale nani njalo. Nibusiseke kulo Khisimusi. Sithi happy Christmas, sithi happy new year manje naphakade. Amen. Yes.